Wemfana udidla ngilgogi mina ngibhenge ibhesho. Aye wemfana udidla ngilgogi yezwa mina ngibhenge ibhesho. Womina dala nquma inkonzi ngingezaba nisenkulile. Womina dala ngiqala baphela ngingezaba nisenkulile. Ngingesaba nisengimdala, ngingesaba nisenkulile, ngingesaba nisenkulile, ngingesaba nisengimdala. Umina dala nquma baphela ngingesaba nisenkulile. Wayo ngincane ngingesaba nisenkulile. Mina abawundaze wayo ngincane ngifika lento ngingesaba nisenkulile. Ngingesaba nisengimdala, ngingesaba nisenkulile. Wemfana udidla ngilgogi yezwa mina ngibhenge ibhesho. Udidla ngilgogi mina ngibhenge ibhesho. Wemfana udidla ngilgogi mina ngibhenge ibhesho. Wemfana udidla ngilgogi mina ngibhenge ibhesho. Ngingesaba nisenkulile, ngingesaba nisengimdala, ngingesaba nisenkulile, ngingesaba nisengimdala. Wabisha mdlame, wabisha Thixo ubuwenza ngiwenobhova. Ngithi wabisha nathi, wabisha ubuwenza ngiwenobhova. Ngingesaba nisenkulile nje, ngingesaba nisenkulile. Zisho kanjalo umjone kandaba ntomzini qomela amehlo abanye baqomela imali ukuthi ukuwazi. Ngayithatha mina ngayithishila ngayifaka inozolo wothula noma ungazi umuntu kabinjwa nekhono lakhe. Ngithe khweleza khwelezile khweleza ntombi esangoma hambe yokuphila abasemzini. Mina ngisithatha somthatha basigawula ngempahla zamazinyo ziyahlephuka ababi ntombi. Nakali kulongeleki hlangana zulu hlangana mhlatshoza nayo kazi yokhuleka bani namhlanje. Umpokobisi wensimbi ngoba umnyama savuka sadla umuntu sathatha amathala okwela kithi endletheni. Thephungula ntombi yesintu amathala. Isidikadika somkhono wenkabi ziyawudla impisi namanketshane ziyawuhlanganyela sezehlulela. Impunzi emavaphu uthoma okuyithelayo ngibangwa zikhiya ngithumela emzini wandoda ngiyayifiyela ngizobhonga emswaneni. Uthambo lenyoka lihlabela imzondayo khuphuka mndiki khuphuka nawe mndawo nangumathwala inyongo ngimfoqoza. Yithi khuphuka msakazo wamabhinqa namhlanje ngimphathela unqamboti intisa amabhodi uqobo lwakhe. Isikova FM uhlelo siyakanyanya sawubona. Eshe msakazini njani? Injani no? Sikhona mfowethu uDosi lompisi lomfoka kadla phansi wena. Ngithi msakazini sicela ingeso sigwebe sentambo nami lo wenqele. La tata. Isikova FM semoyeni sawubona. Shanka. Ninjani no? Ngawufika ukhuluma noXawule zaso okahleli izinto phansi kwaqanda. Esho ngicela unginyanisela ididi awunginyanisa ukuzonke. Siyabonga bhuti wami, siyabonga bhuti wami. Isikova FM sawubona. Yebo msasazi. Ninjani no? Hayi kuphilile ngozombe. Ratata. Uphela hle lo mfoka ngami. Cela ninginyanisa ubheke ihonga. Lo hamba ngekhanta mlamjitshela. Kube ngami ngabe kade bamephutha manje ngibonga ithuba msasazi. Siyabonga mfowethu. Lishayile ihora nesigaba manje. Isikova FM siyabanyanya sawubona. Isikova FM siyabanyanya sawubona. Mangabe kuphi nendawo Isikova FM sawubona. Yebo msasazi ngiyajabula ungene emoyeni lapha nguntomelini lapha phansi enkandla. Cela unginyanyise leli diqa la ngakithi kube kuya ngami ngabe nilinika ubra. Ngiyabonga msasazi. Siyabonga mlaleli. Lishayile ihora nesigaba manje. Liyaphela uhlelo sathatha bokugcina Isikova FM sawubona. Yebo msasazi. Ninjani no? Siyaphila msasazi. La tata. Undwabumba wakwaNdlovu empendle. Ngicela ninginyanyise usigwebo
yakwa out antiboni icala ungajezile ethatha nanti uthatho lakho umkhulungwe bethu uphelelwe yicala. Ayi hlaba ngakhumbula umngani wami madoda icala lakho seligadle ekhaya lisho kanje lalithi 20 years ago yeyi mina ngangekho lapho. Lathi number 1 waqala ngomfaneni, number 2 3 4 bese ngothula sibabu, number 6 7 awadonsa usikayezwa. Laselithi kuthe sekusele kancane ukuthi uvala, wasuvala ngobheka ihonga. Ho eyakubhadi kulenja shuthi into nje engatholanga lutho. Mina ngumhlakaza Nhlanhla kusala amanxiwa bathi basibemtekatisa bethi malavisto wabanja. Umshaba wemfana zayiqhuba iphosa sigodini esithize kwahlekezela amakhonda angakhona bhinqa imsila uphosela phakathi ehlathini. Zindaba zakho uthandabuza kakhulu umfazi webele yakhohlwa ukuthi indoda yomzulu ayiwadla amabele idla umqombo. Angithi phela mina umshongo wenkani kwabanenkani madoda ngivele enkanini kuyoqhuma nhlamvana ngimfungu ba ukude wendlela ubonakala komphako yaleli indiza eDubai yasuka indiza eDubai yafikele eHolland kwalamadasha. Kusho ukuthi ikhonde laselilambile la udonsa umphako walesikwabeni madoda ikhonde walisoni ladonsa ujeqa nofezela amahloni kimi sekunuka ibhano yilonke. Elwagalela ikhonde madoda lagalela lahla ikhonde madoda ewagalela umthatho wendaba ingasho ngathi lahla lolubemba. Kubuka lapho bafendana ungangenzi isilimo usheshe wafenda bafendana engakasho ukuthi ifele. Kanti unjani nje wena, how are you? Ubithi amthola ku WhatsApp yeah wena mfazi omabele manje ngicela singane ngaphesheya komfundo ukhuthu zikiphethe kwanto nje esportini ziyawadla amabele fanwe ngithi thokoza Dlozi thokoza makhosi amakhulu. Hawu sawubona futhi ubithi ninjani no yebo ngiyazi usuthambuza unje xolela mfezi xolela salam zenkosi mamisa nomajana shit. Ngithi nizithutha ngempela ninamabhamuza ngoba nikwazi ukubonga ngeplate lenhle. Ungasho nje ukuthi babe ngithukelana omafutha noSkheva nesikagogo edunuza nobubi. Engangiqala mina uNkulunkulu wami shembe ukubona induna eyumfowabo wethumba omncane umbhonqozo lokwazalwa into engenamnyombo. Wabhaza umngami indoda ngamaminithi wakho amkhodlela ephapheni ubusukhohliwe emngane wami ukuthi mina nginqaba kejwani inkunzi edla mhlanje namanye amadoda. Isikwele sale ntombi siyangidina ngoba la iphosa lona igwinya amafutheni wena wawungenzela umfazi ebugaza ebusuku ngo-12. Hey lo mfazi la mina ngumsikazi wetshiji ngesidoba seqhikiza wekwakhona ndubukhakazi wathi selimathunze ezintabeni watapha uMnumzana noMvela babuye emfuleni kazingeneni kuleya ndawo. Umshefeleto zonke ikoti ziyangishefelela langani icilongo lempikazi yokubulala bani namhlanje. Iphuma kwaZulu emathuba ezindehleni isigodi langikhathwe khona mbele. Usapha kuyathulula namanje wena ayi uyanyanyisa nje. Ngizoshaya ikhanda letebelele ashila tene